Ntombazane. Hey. Marazi sayobhema mina. Sayobhema marazi. Ngazongibhedela wena. Ungizwe ukuthi ngifuna ungazisa uma usuyodlala igodi lakho futhi manje. Ngazongijwayela mina. Mshana. Wasubuya nemthwalo ke kwenzeke lento evasithi. Malume imali. Malume. Yazi malume ngijikisiwe lapha abathi application yami ithi pending. Mana ke mshana man. Phela ubuye usheshise yabona uma usho lezi zinto zakho. Uthi kwenzeke? Ngithi malume ngijikisiwe but application yami ithi pending, malume ithi pending. Hayi okay. Hayi no. Ayihluphe manje njalo mshana. Yabona njobe sothi bathithi pending lapha. Lento isho ukuthi kuyapenda lapha evasi. Yayizwa lento ngisho basapenda mshana bevasile. Kodwa uma beqeda bazokwazisa. Ngiyakutshela mshana bazokuthinta nje mase beqedile. Asibona ukube dom nawe man, yazi?